nje kubonakala ukuthi hayi ngiyasebenza phela ngihola 10,000 ama 10,000 bangaphatheka abantu abahola 10,000 showcase earning much for 10,000 when it comes to cars when it comes to cars abantu abahola imali enkulu ngempela abantu abahola 26,000 kuyaphezulu when it comes to lento yemoto after tax njalo after wonke ama deduction abantu abahola 27,000 yazi abantu bangibuka kabi abantu bo 25,000 no but ayiqiniso libhlungu bafethu ayikho into esiyenza bese likhuluma angikhulumi mina ngokuyikhipha imoto egarage ngikhuluma mina ngemoto esingakwena usungifonela ungitshela ukuthi ushayiswe umuntu ngathi le moto lu 11,000 ngikhuluma ngokuyi-afford imoto ngikhuluma ngalezo ngikhuluma mina ngokuthi ingane yakho kade idlala yatapa kwathinteka ibhathini le-sunroof kwahlephuka ndawana thizeni kanti liyani izulu kwangena amanzi ndawana thizeni so leyo muntu mamele uyikhave ngoseyila kufika i-technician especific ezokulungisela lezo zinto uma ngikhuluma nge-affordability ngikhuluma ngey'nto damn Sanibona bafethu igama lami nguSanele ngihamba noJobes always sanamukela bafethu kwi-podcast kaSanele njengamanje namhlanje ngihamba nensizwa thiwa inkosi yo driver bamapholo umfokadladla but uyaphila hayi lo mfowethu hayi ngiyaphila mfowethu hayi ngiyajabula bafethu i-social media is very powerful lo muntu behlezi ngimbona ku TikTok ngithi hey ngizongena kanjani kodwa ke bafethu siyakwamukela cela usichazele ukuthi ubani inkosi yo driver bamapholo okay mfowethu ake ngiqale la ngibingelele mfowethu izwe lonke laseNingizimu Afrika danke kanye nabafowethu nodadewethu ababuka le video bali ngaphandle sharp abayozama impilo nasi behlala ngaphandle ngezathu zabo ombona njengamanje kulomfanekiso undawo ezinhle ubahle asimdumise adlala showcase elenkosi yo driver bamapholo igama nje engiziqambele lona ngingena kulomkhakha ukudayisa imoto showcase imoto mfowethu ukuqala kwami ukuyidayisa bengayidayisi ngisebenza egarage bengizidayisa as a sporter sibe ngisazoke ngichazela hamba kosuku mhlawumbe nangokuhlelela umbuzo yakho showcase zoba hambe kufike la kuzodingeka khona ukuthi ngiveze ukuthi i-sporter sili showcase so ngabe sengiyibiza nge-sporter sikazwe lonke okay umfowadlala inkosi wamapholo ngoba ipolo imoto engiyithanda kakhulu not that kwakuyi-dream car yami ngisakhula yasimbe uthando lwami for le moto le Umlando ngingakupha wona ukuthi ngokuhamba kwe-interview ukuthi uthando lami ley'moto zaka-VW specifically ipolo laqala nini showcase futhi iyiphi i-shape yepolo engiyithanda kunawo wonke showcase awafani lele ngifike ngalo namhlanje alifani nele ngihamba ngalo ngesonto eledlule showcase alifani lelinye ngangibona ngihamba ngalo so afaka la khuleka mlaleli uthandi pholo mana-ke sifika lapho obikelela isokwankosi nje manje ngibikelela nonke abala eSouth Africa nabangaphandle and of course kuwena vele mfowethu abashayeli bamapholo mfowethu sinendlela sesizakhele thina ubumo ngokwendlela impilo esiyiphila ngayo abantu mabebuka umuntu ohamba ngepholo bayale bebone ngathi umuntu okudedengu uphila impilo budlakadlaka kanti asiba abantu abanye anjalo we do everything hard mfowethu showcase okay work hard study hard kwabasafunda and when it's time to play mfowethu we play hard oh yeah sabantu futhi abanendlela yokuya uma ngabe mfowethu wayenza physics kunale kuthiwa displacement okay
uma sibona ukuthi umgaqo from point A to point B i-energy ezosebenza iningi kakhulu lesikhathi esizosebenza siningi kakhulu sinayo indlela ukuthi sivele sidisplay sesizakhela indlela energy encane sifike kuqala la wonke umuntu afika khona okay babamaphondo ke awachasa so manje mfethu ukhulele iphi ngoba njengamanje sila eThekwini ivilaphi yakuqhamuka kephi ngengqondo mfethu la kwami iqhubile ngiyibekele nje hlasimba umlando esekhaya showcase ngiyazalwa intombi yamamkhize Elizabeth Ntombi Mkhize shout out Oledi no nensizwa lapha uMkababhili abadlali uma bengizala ngikhulele komalume eBhamshela okay ngakhula ke eBhamshela eLwedwe kwase kuukuthi ngoba ubaba wathenga umuzi eVerele Veterans Park okay kodwa click Google ibhala ukuthi amawotana eTrans Park face okay ngokuhamba kweminyaka ngafunda primary grade 1 phakathi nendawo ayiba sengithatha itime lathi angihambe ngiyofunda lapha eTrans Park ngifunde Acacia Primary School isikole esicebile esibe amandiya kanye nabantu abamnyama bese ngifunda grade 5 Ngilonkhononda ke kumama njengomuntu ospend iminyaka yakhe emincane yokuqala esemakhaya uthi nama lento alayo isilungu lesi manje yabantu yabo nje mixile yanto childhood yami ngifila sengazi sikunezinto yabo umngane bami kunogrobheka phakathi sobuqine kakhulu lapha okay salwazi the ungaphumi wena ngaphakathi endlini ungabuyela emakhaya ngayofunda kaSogidi Primary School ukuyikhona eBhamshela eChibini endaweni yaseMkhomasi lapho ngafunda unyaka waba wodwa ngafunda grade 5 ngifunda no grade 6 fundiswa uthisha uSibisi no Miss Ngibo uprincipal mume eManyoni kuleso sikole eSogidi Primary School ayithese ngofunda grade 7 ayikase siyasho ke salwazi sama Mkhize kangihlala nathi hayi sinesifiso sokuthi ngiphindele le-Shanels Park ngiyofunda high school yami yonke e-Shanels Park so ngabuyela bese ngiyofunda grade 7 ngabuyela esikoleni ngifundela ngifunda kusona Acacia Primary School grade 8 up to grade 12 ngafunda eShanels Park secondary school okuyisikole multiracial showcase after that ke phakathi nohambo lami ngaba nothando lomsebenzi wokuba uthisha showcase baningi abazibuza ukuthi kanjani abantu umsebenzi wokuba uthisha yakhumbula sengifunda grade 12 I applied for uthisha nga-apply eJude nga-apply nje ama-university amaningi kwakuyi-teaching ngase ngifaka ke no-environmental because nginane-geography showcase ngafaka no-lokuza no-planning ngokungazi e-university engathathwa kuyona kwaba uNgoye so ngifunde eUniZulu-ke mfethu ngihlala uNgoye so impilo yami iqinile amakhaya ngiyakubona ushona le njengoba manje sengisebenza ePortchester Steel ngisebenza eMargate endaweni yakaXolo ngifundisa esikoleni mhlawumbe uhlangene secondary school okay so impilo yami iqubile showcase amakhaya yilokishi ngakho ke so ngiya-understanda yonke le mina ungitshela ngendaba zokulusa nani uyarelate futhi mawusufuna ukungizela ngumqondo wangapho ukuthi hayi yabo umqondo ukuthi uthayala inyoni abanye abantu babona behomkhaya yambona okay umqondo wasesikomplaza ngawote futhi ngiyawazi so impilo yami ingqube evange kanjalo futhi but it has been a great experience showcase so ngicela sithi kancane ukukhulela emakhaya yonke indawo ukusiza kanjani nje like ukuthi connect nezingane just that question ukhulela emakhaya ukhulele ngapha yonke indawo kusiza kanjani ukuthi uconnect nezingane because I assume ukuthi izingane they come from different backgrounds as well you're not speaking lies lapho mfethu yathi truth kuyiqiniso mfethu kungisize kakhulu ukuthi ngi-understand abantu abahlukahlukene showcase however ukuba-understanda kwami kakhulu abantu basemakhaya ngiba-understande kakhulu sengifunda e-University of Zululand eDlangezo lapho bengihlala no-roommate waseMtuba igenge nje iningi ebengizwana nayo bekuwamajida asemakhaya showcase into engiyi-understandile ngabantu basemakhaya uma ngibaqhathanisa nabantu engikhule nabo elokishini kulula ukuthi emakhaya uthole umngane weqiniso showcase kulula mfethu ukuthi emakhaya umuntu azwane nawe engabheke inzuzo showcase
just ngiyazwana emoya ukuthi just ukuthi futhi abantu basemakhaya kuyenzeka ukuthi uthola umuntu ozokukhonza nje showcase emakhaya kuukuthi nje say inkabe yami le uyinkabe yakhe nje akabheke lutho kuwena and futhi ukuphilela ngayo yonke indlela la umphilela ngayo yonke indlela kangangoba ngithi mangiyibuka lento le ngiyibuka nomuntu waselokishini abantu waselokishini ababazi lokho buntu lo umuntu waselokishini uma ngabe bona umuntu wasemakhaya eveza leso sithombe sakho vela bona thatha advantage ya sinyoni le because abantu baselokishini into engiyifunde ngabo iexperience yami so sonke isikhathi umuntu waselokishini uma ngabe nihlangene naye kuhlezi kukhona bheka nomuntu obuka ivideo yakhe njengamanje nomngane waselokishini ibheka ifriendship yakho ukuthi njengamanje wena yini omnikeza yona njalo yini le ayihlalele benefitayo yini le aybenefitayo kuwena yini nawe le obenefitayo kuyena kulula ukuthi uthola umngane lokishini ningekho busy nga something showcase athi angibablame yeah it's just an experience ilokishi vele lisedolobheni yashesha kwedolobha abantu abaningi bezedolobheni bazokwenzani bazosebenza showcase so ilapho so manje okay it's fine singena kanjani emotweni manje singena kanjani ukudayisa imoto ukudayisa imoto ukuthi ngayithanda ngincane showcase imoto ngangiyidweba ngisemncane I had a dream ngangifisa ukuba i-taxi owner ngisayintwana showcase ngibabuka abantu abama-taxi owner ngasekhaya ngibabuka ukuthi yazi labantu bayiphethe ngasekhaya kwakukhona imoto ezayibhala ukuthi ye-2000 ebhamshela showcase khona ubaba wabuthelezwana imoto bese umakhelwane wethu wamanyoni wayeneyimoto naye ngibabuka nje bethu abantu abaneyimoto ngibuka impilo abayiphilayo ngibuka indlela umsebenzi wabo abawumanage ngawo ngokuthanda yabo ngidweba nami imoto showcase sayingana so ngingene kanjani kuyidayiseni ke manje imoto sengidayisa imoto ezincane ngiqale ezincane ngike ngaba ngiqala nje ukusebenza ngathi ngimoto eyiPolo ngaphinde ngathenga imoto eEtios Polo bani Polo kuyiPolo Vivo okay shape 2018 okay ngathenga eEtios okay ngathenga iPolo eliyisedeni nalo lalenza uBuba laginqika lihamba ufana wasekhaya nalena ezikweletini mfethu ngendlela yayimangalisa so ungena kwami ezikweletini ngibuka sengikhokhelile imoto ezu3 kwangenza ngayile understanda lento yeyimoto iprocess ogowa through yona uzama ukukhanda imoto ukhandeke yabona la mgaqweni masushayile mnganami akufani naba academia umuntu ozokusiza ngokweqiniso showcase ngokuvamile la emgaqweni uthi ushayekile bayazi lento ukuthi akekho umuntu okhipha imali there's a difference nomehluko phakathi komuntu oyisporter nomuntu oyi-car salesman showcase osebenza egarage but kuyenzeka u-car salesman abasebenza emagarage basport okay showcase if u-car salesman usebenza egarage sokuphambi kwakho okay la egarage shiyana ngamagaraji une-basic salary showcase lapho unikezwe imoto ohamba ngayo eyidemo ukudisplay kubantu and then uyabo nama-commission uyawathola depending on ama-sales owenzayo showcase sokunalawo ma-benefits ukuba u-car salesman ungaphakathi egaraji okay une-office unefoni yakho eyilandline ushaya email yabo nje okay uyi-employee kahle manje sibonelo nje mhlawumbe umfo adla showcase bani motors it's inkosi yodrive amapolo.co.za la ungaphakathi naneyikipa mhlawumbe ugqoka i-uniform yakhona showcase umnandi car salesman ngokubuka kwakho angasho ukuthi yes from looking outside in ifike ijump khona kube car salesman uma u car salesman despite wonke lama benefits akho udayisa lokho okuphambi kwakho nalokho mhlawumbe uma uthi igarage lakho linamanye ama branch mhlawumbe kule group yeni kule branch mhlawumbe lapha eWestville njalo Pinetown ake lokho okuphambi kwakho catalog nje makungekho lokho okuphambi kwakho sekufikile icustomer you try by all means ukuthi icustomer
uliconvince ekutheni ikhethe la Okay. isikhathi ungalingeka uvele yenze application i-approve ivalidate utshela i-customer ukuthi alize mase lifikile ke ayitshela ukuthi ayifethu nayi imoto kanjani ama-customer kuyenzeka yithi kuyenzeka kwesinye isikhathi i-customer kube ukuthi usuyitholile i-approval kodwa i-customer lithi hayi ngifuna lento engiyifunayo ngifuna lento engiyifunayo ufuna lose customers but if uyi-sporter uyi-sporter awusebenze egarage la ya freelancing wena okay udlala u6 okay mhlawumbe unama dealership mina awu7 la KZN showcase mangabala adumile kuona ngakubona usebay futhi angibona ngisebay ngisebenzisana noCleo Magagulu ungibona W kanyiso zakwe Kia Potchefstroom Chris Ndovela ngamanye ama dealership showcase so no Toyota njalo so iclient imalisho mina ngifike ngijudge ipersonality yalo nama needs alo iclient bese ngiyalitshela iclient ngidlala u6 mina la showcase so iclient mina liyangitshela ukuthi lidingani bese ngiyabona ukuthi nabo abantu abangamnikeza lokhu akufunayo kuzohambisana naye ngeprice futhi azothanda yabo showcase singakhohlwa ukuthi khona lento ekuthiwa i-manufacturer's suggested retail price okay so mina mawuthi kumina ufuna imoto yaToyota ama-chance aphezulu ukuthi leyo moto ngizokutholela yona komunye woToyota showcase but if wena uya ndawana thizeni uyothenga imoto yenye inkampani kwenye inkampani kune chance yokuthi leyo moto uzoyithenga isidayiswa way over the book okay yes kune chance possibility ukuthi leyo moto uzoyithenga overprice okwenza ukuthi ideal yakhe ingabi saba ilento ububi bedilwe namngane ama ubona imoto usayithatha ukuthi ideal yabheda showcase ubona drive ubona 3-4 months down the line usukhokha ama installment uthi hayibo kuzalani hayibo nomsuxoxa nomunye ukuthi hayibo mosoxoxa nomunye athi ukhokha leyo mali kule moto ubona omunye yabo leyo nto so mawu-sporter ke naleyo advantage ukuthi umphakathi nendawo okay uyakwazi nanokuthi uprovide i-advice ungekho under pressure showcase yokuphusha ama-units ama-sales yes uyawadinga ama-sales phela to keep going yonke lento le it's paid up for ama-data showcase i-camera quality my time reading ngenze research enye into-ke i-information eningi la ka-car sales in as much as ikhona kwa-reading but experience would be the best teacher okay wena because indlela izinto ezenziwa ngayo nento efundwe ebhalwe phansi noma kuhambisana kodwa khona kancane yeah so experience is the best teacher most your salesmen abasebenzisi lawo amathembu mase bekudayisela okay yonto so awukho under pressure more sport and inkinga ke angingawancomi phela kangaka ama-sporters aba-tempted asifani singama-sporters showcase ugcina ngenxa yokuthi ama-commission ayibi inkulu kakhulu i-commission sporters allowance kuba imadlana nje yabona ugcina usuba-tempted thola ama-dealership akhokhe imali enkulu okay ama-dealership-ke akhokhe imali enkulu ngokuvamile kuba ama-dealership angekho right ama-dealership ukhona nami engisaye ngasebenzisana naye ngeke ngiyimenshe yebo eyayingenabo salesman sakhona namanje no phela i-sporters fees akhona siyaphila but one thing I noticed kade ayisimoto eziwu2 and I noticed ukuthi no man ngizolahlekelwa abantu abantu bayakhalasa uyabo first of all i-service yakhona iy'moto zinhle showcase but ngangithi mangibuka indlela ekusetshenzwa ngayo ngibuka nanokuthi indaba ye-price yemoto ayixoxwa nje kakhulu kunezinto ey'ningi ey'ngaxoxwa i-customer nje liqhamuka selisayiniswa nje yezwa imoto ngaba happy ngenza ideal yokuqala ayikwazi sengenza ideal yesibili athi ayingeke ngabona sayingeke ayikho right yabona imali kufanele ungathusi ubukhulu kwemali ezamanje ngoba imali enkulu ezamanje kungenzeka ikuvalele imali enkulu eyiningi kusiza kancane so ngiyacabela zona lezi imali lezi ezincane eziza kodwa kodwa zimile
Showcase ngiyakuzwa ukuthi uthini. Umehluko hlasimbe khona okunye ufuna ukucaciseleka ngawo phakathi kwe-sporter no-salesman. Hayi chazile yacaca then bese ungena ukuthi wangena kanjani ukuthi udayisa imoto because usunayo vele career. Okay, njengoba ngingachaza ekuqaleni mfethu ukuthi ngike ngathi ngimoto. Showcase Ipolo ngiyithengele i-personal use ngathenga i-Etios ngayifaka Bolt yaginqika. Kwakuyisikhathi se-COVID yangakhokha i-insurance. Ngathi ngilungisa leyo nkinga ngokwenza i-loan. Ngiyenza i-loan ka-138,000 process. Ngangifuna ukuthi kuleyo loan ngikhiphe imali yokukhanda imoto. Bese ngithenga enye imoto ezothi rana la ku-Bolt. Okay. Ngisale. Showcase. Leyo moto ayolasta ngo2 weeks. 5 November yaginqika. Ihamba wasekhaya. Hey. Ngayithatha leyo moto leyo ngayisa to the very same person owayikhanda ngimkhokhela. Ngitshela ukuthi iPolo ngaze ngayilandela mina kwayimini oyikhandela ilapho engafunda khona yilapho engafunda khona ukuyikhandela imoto efile. Kwase kuyimini wayesethenga izinto ngihambe ngozenze idinga ukwenziwa ngifake emotweni ngithenga ama-alien keys ngithenga ngibiza nabafethu bengilekelela abafethu esasakhelene nabo sala. Okay. iPolo eli-NSC 2034 lihamba eShepstone njengamanje. So i-Etios akakhande khande. Lo muntu lo engangithi uzongikhandela lona imali yami kuze kube namhlanje ligobile lapha. Sengaze ngagive up ukumjaha. Because ngabona ukuthi ngiyakumaloyazi ngiyakhokha. Still imali yami iyashoka. Iyahamba man. Ngiyanegotiate kuyena uvela khanda into encane kufane nje. So ngagive up ke kuleyo moto. So ngayibuka into eyenzekayo uma ngabe umuntu ethenga imoto ene-excitement yokuthenga imoto. Ngabuka izinto eziningi kufanele ifundwe abantu bazi-understand ngalento yokuba nemoto. Umehluko phakathi kokuba nemoto esebenzayo nomehluko phakathi kokuzimanagela imoto yakho i-personal car yakho. Ngakubuka izinto abantu abangazibheki uma ngabe besayina for ama-deal abo. Thenga imoto. Akuningi ngifuna ukukhuluma nge-deal yale moto engiyikhokhela njengamanje. Ngathi ngayibuka zonke lezo zinto. Ngathi no man, yazi le information esengiyitholile from this experience. Showcase. Ngathanda ukuthi ngiyithathe. Share. Siza abanye abantu ngayo. Nakho ukulimala kwezimoto zami ezayisebenza ka-Bolt. Leyo experience engaba nayo. I share it sometimes like TikTok. Showcase. Khona ivideo yami engisayengayenza ngibatshela abantu ukuthi it's not a good time now ukuthi ungaqala phansi. Uqale phansi ungene ufake imoto yakho ka-e-hailing. It's not a good time. Ukuqala phansi ngayenza leyo video leyo. Leli business seli-right kumuntu okade aqala. Okay. Njengebhizinisi lamatekisi. There are a lot of surprises mfethu kuleli business. There are a lot of tragedies kuleli business and it's a high risk business. It's a serious gamble. I learned the hard way ke. Uyabo. Umuntu engitshelayo manje njengamanje ngaleli business, I do not want you to learn the hard way. Learn the easy way. Ngathi mina uma ufuna ukugembula wenze leli business at least thola imoto ka cash. Okay. Uyifake nje bese uyazibukela nje ukuthi kwenzakalani. Invest. Masubona ukuthi because at the end of the day ngibaxwayisa abantu kodwa phela inhlanhla umuntu awuyazi. Izinhlanhla zabantu ayifani. Some people are unfortunate. So ukuba unfortunate kwami angingenzi ngivimbe abanye abantu. Ukuba unfortunate kwami angingenzi ukuthi ngiveze izinto ezincane. Ezibukeka zincane futhi kumuntu okude kodwa ezangilimaza ngagcina sengithi hayi kumanje amthethe ngebreak ipakile nje imoto yami. Ike yathi ukusebenza kancane lapha ePort Edward local ibuye ethi Margate Shaba trip. Ngisayimisile nje kancane. Showcase. Yeah. Then liseyinakho ngifuna ukuthenga imoto manje. Why mina ngizoza kuwena as a sporter ngingaveli ngiye ku dealership? Ukuza kumina as a sporter kubeka kwi-advantage. Kwi-dealership into yokuqala nje ezokwenzeka. Nami into yokuqala nje ezokwenza kwi-dealership angithi ubophelekile kule moto oyifunayo. Okay. Ubophelekile and once wafika kumuntu okwi-dealership uzobe sekucabangelile. Uzomtshela ukuthi usebenza apha kucabangele automatically kufanele uyidrive nefanele uyithathe. Now ngiyazi ukuthi izongisa kude kwe-answer yakho but chaza. There are two types abantu abenza ama-sales la. Unomuntu salesman ozokukhipha ku-market completely
ozokukhipha kwi-market in such a way that kuzoba nzima ukuthi uphinde utrade in, kuzoba nzima futhi ukuthi uphinde ube nenye imoto phezu kwaleyo nayo. Because kuno-salesman ozobuka ukuthi uqualifyelana hayi ukuthi u-affordani. Okay. Now o-salesman abanjalo o-salesman aba-commission driven. Okay. Abasebenza emagaraji a-profits driven. Imost yalawo magaraji akusiwo la magaraji engisebenzisana nawo enza ama-sales kakhulu. Showcase. Amagaraji aku-celebrate-ayo ukufika kumuntu oyedwa. Uyabo? In number one, uma uza kumina you have a chance ukuthi ngi-advise singakayenzi nane-application. Showcase. Tell ukuthi okay, you are earning ngo-15,000 njengamanje. Imoto fanele uyithathe. Fanele ukuthi ukwazi ukuthatha imoto ezokhokha a maximum of 4,500 excluding insurance. Showcase. Mhlawumbe insurance uyikhokhele kube insurance ka-1,000 bese i-track kuba u-250. Wena uma u-15,000 imoto kufanele uyithathe bese u-15,000 ungayithathi imoto ezokukhokhisa more than 5,300 sekuhlangene sekukonke. That will help you. Sekuhlangene konke ne-insurance. More 15,000. Lokho kuzongisiza nami. It will keep you in the markets for me. Okay. Uzokwazi ukushesha ubuzo trader and kuleyo installment thatha imoto entsha. Showcase. Imoto mayiphuma egarage ivalue iyaqala iyehla. Iyaqala ivalue yemoto iyehla. So that mawuthatha imoto entsha, mawudecide ukuyi-trader in the next 2 years, mawuthi uyiphethe kahle. I-shortfall ngeke ibe ncane. So uzokwazi ukuthi ubuye uze kumina ngikwenzele enye deal, ngikurefer kwenye indawo la uzofuna utrade khona ini moto. Kahle kahle mina ngikuthatha as an investment. Okay. Khona ini moto. Hayi ukuthi uthole imoto. Hayi ukuthi sengishayile i-deal ayi. Bye bye. Hey no mfethu leyo mentality ayisani kuthi. Ne. Yabo. Khona ilanga la ngijoga khona ngisafunde eUnizulu ngenza isibonelo. Ngigijima kakhulu. Ngasheshe ngakhathala. Khona enye ibrazil endala nje lokho ingcengela kancane. Sengibona ngikhathele sengigijima sengiphuza amanzi yathi take it as a life lesson. Fast runners run short distances. So uyabona vele bakhona labo salesmen abangangathi abafika egamini bahamba ngama-golf polo GTI but ngibanikeza u4 5 6 years because abayi-invest nale mali abayitholayo sekunzima abathola ama-customer awuphose ngala ngikwazi ukuphosela uhamanje usuneyinkinga eyiningi manje ngithi ngizothi ngikunikeza i-customer ngikunika i-customer vele usucabanga iy'nkinga zakho usucabanga indlela wena ongenza i-profit ngayo ukwazi ukukhambanisa iy'nkinga owayidala 1 no 2 no 3 owayidala ukubalekisa abantu uyabona leyo nto. So okay ke cela ulokho nje ukuphi mehlo phansi kwemoto qualifyela uthini that's between a car that you can afford and the car that you qualify for like qualify ngazi uLazaro uzoyithini yakho kodwa akazi udida yini yeah kwemoto noma ngabe qualify siphethe amaphones onke la endlini angithi yeah smartphones futhi kune screen la endlini angithi showcase kunomehluko noma ngabe yini ukuqualify noku-afford akufani uma uqualify uchaza ukuthi ungayithatha into okay umenayo okay uku-afforda ukumaintaina into uma isikuwena okay ukwazi ukukhokhela ama-installment ale moto Esifane mina vele as umuntu owenza ama-sales ngisho nami ukube ngisebenza egarage angikhulumi nge-insurance ngikhuluma nge-installment kuphela ngikhuluma nje nge-installment kuphela ngikhuluma nge-insurance ngikhuluma nge-tracker ngikhuluma ngamathaya ngikhuluma nge-service umsebenzi ka-salesman lo ngisho nami kuthiwa uma kuthiwa ngiqashwa egarage manje umsebenzi ka-salesman lo so manje uma uthi wena mangithi mina uyaqualifya ngiyithatha imoto ngiyise ngemuva ngithi abayilokhuze abayibhafe bayipolishe kwesibili ngiyibuyise ngivule isunroof ngivule icabha zonke qede ngima phambi kwakho ngithi uyaqualify eyakho oh yeah so yoni language lebo ishaka ubhazabaza werim ithayi lakhona lilodwa awatholakali labo umashu lamathayi atholakala ezitolo zawo atholakala ezitolo ezithize ithayi lakhona lilodwa
uma liyiseke ngeke ulithole less than 1.5 sesiyaqala sesikhuluma nge-maintenance ama-brake pad ale moto ayisebenzisa u-safe line but mfowandladla mina mfethu ngiqashiwe nje last month mfethu ngithe unyaka uqala ngihold 10,000 manje yipi moto kumele ngidrive mfethu ngifuna ukudrive imoto especially i-Golf GCI or something mfethu ngifuna ukubagcwasela like nje kubonakala ukuthi hayi ngiyasebenza phela ngihold 10,000 ama-hold 10,000 bra bangaphatheka abantu abahold 10,000 showcase much hold 10,000 when it comes to cars when it comes to cars abantu abahola imali enkulu ngempela abantu abahola 26,000 kuyaphezulu when it comes to lento yemoto after tax njani after wonke ama-deduction abantu abahola 27,000 yazi abantu bangibuka kabi abantu bo 25,000 no but ayiqiniso libuhlungu bafethu ayikho into esizayo bese likhuluma angikhulumi mina ngokuyikhipha imoto egarage ngikhuluma mina ngemoto esingakwena usungifonela ungitshela ukuthi ushayiswe umuntu ngathi le moto lu 11,000 ngikhuluma ngokuyi-afford imoto ngikhuluma ngalezo zinto ngikhuluma mina ngokuthi ingane yakho kade idlala yatapa kwathinteka ibhathini le-sunroof kwahlephuka ndawana thizeni kanti liyani izulu kwangena amanzi ndawana thizeni so leyo moto mayimele uyikhave ngoseyila kufika i-technician especific ezokulungisela lezo zinto uma ngikhuluma nge-affordability ngikhuluma ngey'nto so umuntu ohola 10,000 kunomthetho obuke waphuma wathi ukuthi kade ngagcina uyifunda lento ukuthi imoto ufanele ufinance for imoto ufinance 40% we-income yakho so uhola 10,000 vele nje uyaphela ku-4,000 installment yakho okay imoto eziningi-ke ziqala ukukhokha ko-5,000 however-ke ngezinto ey'njengo-deposit no-balloon payment siyehliseka-ke installment just to increase i-affordability siza ku-balloon payment but futhi usho ukuthi bathi ngihole 10K lutho ngifuna imodeli entsha nje mfethu 2024 na u10K sesazokhuluma nangeyimoto ekacash uthi wami is not much your Hyundai Ethos your Hyundai Grand i10 your Kwid izona imoto lezo Polo Vivo Trendline back then you could nowadays mnganami ngiyinkosi yodraba ama-Polo kodwa iPolo mfethu nezibatshe zolibona liningi emgaqweni alisiyo ngokwe-price alisiyo lento abantu abacabanga ukuthi ngokwe-price okay so manje because mina ngicabanga ukuthi okay ngoba ngihol 10K hamfuthi ngeke ngithola imoto 3.5 ngifaka petrol 500 iwona ama cost am lawo insurance sobe sibona so ayuthi ngeke ngikwazi uku-afford kanti khona izinto ezizophinde zingishaya futhi esingama hidden cost nani yabo because mhlawumbe no insurance mhlawumbe 800 mothi inile imoto izocover insurance kwenzakalani nge-insurance uphinde ungene futhi nalapho phela i-insurance wethu sonke siyangena kulesilingo lesokuthi sifuna ukukhokha i-premium encane kwi-insurance sifuna ukukhokha kancane kanti khona into ekuthiwa i-excess wenza i-claim kwi-insurance ama-insurance amaningi uma ngabe beyilokhuza beyi-assess i-damage yemoto mhlawumbe let's say wena udrive imoto ukhokha i-premium ka-900 ngenyanga bathi i-access u-20,000 bachaza ukuthi imoto yakho uma ngabe ilimele bahlangabeze ngo-20,000 bese beyakulungisela if i-damage ama-insurance amaningi ayonke if i-damage yaleyo moto i-below 20,000 no isifane ikhandele imoto yakho noma uthathe imoto yakho uyise endaweni esuggestwe yibona okay ukuthi ufike uyikhande khona vele i-access kanti umshwarensi yini umsebenzi wami ngizophinde ngikhandele futhi mina no phela ngithi kuneyivumelwano sifuna ukufunda lokho so sesayina nje sesayina ukuphuma ama-insurance amaningi awafani-ke nokho but izinto ey'njengomawindi amawindi ngokuvamile bawakhava wodwa eceleni abagudi-ke ekukhandeni into ey'njalo abagudi bangafika bazolikhandela iwindi emsebenzini wakho la right bagudi-ke ekureplace-eni into ey'njalo ezimayina okay but when it comes to ama-panel ngoba phela iyona ndawo suke siyikhavile akakami umbuzo on the question of affordability versus you qualifying for imoto uthethe ngokuba bayancedisana nawe so it appears mhlawumbe ukuthi you can afford imoto with balloon payments and interest can you speak to that yes my brother
i-balloon payment is there to increase i-affordability izokwehlisa i-installment but i-balloon payment isaphulelo mbumbulu ngathi asiyichaze ngesizulu yes nayo imoto yakho la iwu-300,000 300k yes ma u-300k umthetho uyavuma hlasimba ukuthi i-balloon payment siyehlise ngo-30%. Asibale ku-10% ka-300,000 30,000 angithi shouthi singakwazi ukuthi suphule o-30,000 abawu-3 90,000 lo wangithi labo 30,000 abawu-3 sizoba-hide bese sicalculate i-installment yakho ku-210,000 yabo lonto u-50,000 uwodwa ngagcina uyi-1,000 angithi angaki manje u-50,000 obabalayo ku-210,000 bawu-4 angithi bese kuba no-10,000 bawu-200 angithi so leyo moto leyo for 72 months uyayibona ukuthi ikhokha u-4,200 angithi kodwa manje lesaphulelo mbumbulu lo 90,000 ebengugonile ngala basuqedile ukuyikhokha imoto siyawucela back so yona ibhaluni leyo yona ibhaluni leyo hayi ukuthi kanti bayakuphulela nje for good faka abantu ewena it is there to increase affordability akangithi usukuthi uyayithanda le moto na o-salesmen abaningi bayayifihla indaba ye-balloon payment ngoba i-client usuke ayingeke imoto ekhokha kangaka ayingeke imoto ekhokha kangaka lo-salesman avela asho ukuthi hayi no ayikho into engizoyenza wathi ngisayodiscussa nabo sawukhuluma no-manager ngale hey put a balloon payment what you think put a 35%. So i-balloon payment it speaks to you not affording. Yes. You fall under the you qualify but you don't afford. Yes. Okay. Usukahle kahle usukuvuma ukuthi awu-afford. Usukuvuma ngilekeleleni. Lekeleleni hayi usizo kodwa futhi. Yeah. So manje nangu 72 months sephelile kwenzakalani ngebhaluni? Ngiyashiyana mfethu amabhenki awafani khona avumayo ukuthi uyikhokhe kancane kancane uphinde futhi kube installment futhi again isikhona abavumayo ukuthi uyikhokhe kancane kancane kanti futhi khona la ekuthiwa khona choose ukuthi uya trade in noma ukhokha le mali imoto iba yakho kuyashiyana ushiyana kodwa ngeyivumelwano ke yabona i-credit score ukhiye ekukhipheni imoto ukhiye yini credit score i-credit score ama-point lawa owatholayo ngokwendlela omanager ngayo izikweletu zakho if wena unezikweletu onazo ukhokha ubuye ukhohlwe ayehla ama-point akho okay uthi uyakhokha ama-areas kuthatha isikhathi ukuthi iqale phansi ikhuphuke if wena uthi ayi ngiphuma mina e-TUT ngiphuma eSolplaatje nakho sengithola umsebenzi lo msebenzi ungiholela 50,000 kodwa awukazi ube na account ya phone awukazi ube na rage awunayo i-credit score lapho okay kahle i-credit score iscore esigrate ukuthi ukhokha kanjani ikoleti so that bezokwazi ukubona ukuthi singamboleka yini lo muntu le singakuboleka ngoba phela kahle kahle egcineni kosuku imoto kusuke kweyebhenki yakho sukubolekile kahle ibhenki liyayithenga imoto egarage bese imoto uyabo ingakho ezinye inkinga ezisemotweni emva kwesikhathi esithize uyithengile egarage ungafanele uzibike egarage fanele uzibike ebhenki hayo kanjani yabo uzibike kwi-finance kunama garage adisqualifyiwe disqualify amabhenki athize athi ubone bawufika egarage ukuthi amanye ama-garage libhaliwe West Bank MFC njalo showcase kunama garage kunamabhenki engikhuluma manje angasasebenzisani nama okay kuba lento le wena uhambisa ama-document egarage igarage liforward to ibhenki libuke livalele li-check-e yonke into ukuthi iqondile yini bese liya-approve bese igarage liya-invoice imoto ukuthi okay it's fine le moto le imali ukuthi igarage ibhenki nje same time khokhe leyo mali hayi-ke Mr. So ayisesekuthengele le moto-ke khokha ama-installment ethu sivumelana ngemali kangaka cishe kufane nendlu isikunjalo futhi nasendlini. So if someone's watching you now and abawazi we afford imoto or qualify for imoto, they can actually start investing by just working on their credit score. Yeah, bese kubalekile. Now I did the same thing, bro. Mina license yami nganginofunza ongoye, ngayenza ngisafunda ongoye license. Ayimoto ngangifuna uthule. Ngangifuna ngenza u-level 1 ongoye, ngiyifuna imoto. Ngenhlanhla sengenza u-level 2 ngayithola ngilokhuza ibhasari. So bathi abanye beclaimile ama-allowances ngahlala mina ngayenza advanced driving school lapho ongoye ngaphakathi
ngalazi license yami ngabuya ne license athi ngisuka lapho ngahamba ngayothatha ifoni okuyiyona phone ke ngenza ukuthi ngibe ne credit record ke ngaqala phela nje leyo futhi ngalenza sure ukuthi ngikhokhela kahle leyo phone so I advise ukuthi abantu ba follow the same rules if they finance for izimoto. Okay, so manje uthola kanjani? Hayi inombolo yami yocingo mfethu kulula 0762998046 yatholakala ku WhatsApp inombolo yami yocingo. Ngicela ukuthi uma ungibhalela ku WhatsApp ungibhalela ku WhatsApp straight to the point ungathi mkabadeli hello ungathi hey ungathi wena uyabona lonto kuba khona auto reply yami ikunikeza ukuthi kumele udingani ukuze uqualify for i-car finance. Yabona iyakhuluma futhi auto reply yami nabantu abathenga imoto for cash sithi ngisebenzisana nama dealership ayikho imoto wa cash engakhukha up engaplug kuyona less than 100,000 kubhaliwe lapha ukuthi excluding service fees mangithi ke mina service fees i-finance fee yami leyo emoto ka cash ngoba kumsebenzi nakho ukuthi ungifonelile wathi ufuna imoto ngakufunela imoto futhi showcase imoto ezokuthokozisa awuzange ngithenge ne-airtime hayi ngeke mana showcase so manje mina mongisizile ngathenga imoto imali ngikhokha direct kuwena or ngikhuluma nebank ne-arrangement ne-garage ayikho nje imali eza kumina okay ngangcono ukufoni yami seduze ngoba ngiyafundela le-auto reply yami le nto ikhona la sizoyifunda ekugcineni uzoyifunda nje lapha ngasekugcineni ithi ushiya ama-documents lapha kule account yami ya-WhatsApp uthi kufundele ithi for a car deal application, please leave the following: ID copy, license, 3 months pay slip, 3 months bank statement, minimum salary 9,500. Ngibhale ngamabomu uthi 9,500. Even umuntu ohola 7,000 can get a car finance. Credit score 600 and above. Ngase ngithi a salesman from one of our preferred dealers will contact you in a space of 2 to 24 hours. Yabona lapha ngithi mina ngisasenda mina showcase number 6 mina nangu uphesi ka Hyundai nangu unkanyiso ka VW nabo abafethu oShenge ka Ford nabo Ndovela boKia nabo mfethu ngizungeziwe la sengiyibuka le deal le mhlawumbe wena uzongitshela ukuthi ufunani uyimisele ngani sengiyibuka le deal hayi nangu umuntu okay Ndosa ngibamba nama trophy ke matafuleni apha ukuthi anginayo access yokuthi so kodwa ngizokunika ngisendele WhatsApp matafuleni abo top salesman yabo ama garage abase sibone Alpine VW odayisa kunabo bonke VW eSouth Africa yabo leyo nto showcase ma garage ane record ngisho ngahamba enye indlela elulu ukuthi uma ngikunika usalesman ngena ku Google uhambe uyobheka ama ratings zalelo garage lelo okay Mapolo showcase noma ikuphi bhala hashtag inkosi yodrama Mapolo ngizovela wadladla 21 uFacebook personal account yami but sengizokhuluma nje kancane sizoyifaka nje kanje asimdumise B dladla right cover ngemuvi imoto ngemuva bese kuba isithombe sami ngiyisa staff room lapha na phela ngithi ngasebenzisa i-Facebook account wrong bese uskenyiwe sizoyifaka la izithombe zama link everything i-Facebook account because akathathi imali ushilo I know athathi imali ikho imali ngifisa ukuthi ngiyithathe ungakatholi nande approval phela kuyenzeka omunye umuntu athawu ndodana kuyangifika ukuthi nginqabe ngiyanqaba mayinkulu kakhulu mayibonga phela iclient mayibongela nayo so manje mangithi mina ngifuna ukuthenga imoto auction uthini ngalokho kuhamba kanjani imoto auction uke wabana experience ukuthenga imoto auction mhlawumbe imoto ezireposisiwe izinto ezikanjani sengixhumane kakhulu mfethu nabantu abadayisa imoto kusukela ku i-bikers ama auction ngizosho lokho mina ngama auction ama auction asebenza njengama distributor
ama-distributor athanda ukudayisa in bulk and afuna ama-customer recurring. Okay. Masithi leli gama elithi recurring lihlanganisa amagama awu-2 ure usho emuva okay usho ukuthi kwenzeka reoccurring customers. Recurring, So ama-customer loyal to ama-auctioners ama-dealership Okay. siba abantu. Oh. So i-treatment ozofika uyithole wena uya kwi-auction angeke ifane ne-treatment ezotholwa umuntu Uqhamuka kwigarage. kwi-dealership ozothenga imoto ezo-5. So ungayithola imoto eclean kwi-auction. Baningi abantu asebethola imoto ezi-clean kuma-auction. Kodwa maningi ama-chances ofica imoto sezi-reserved. Oh, okay. So amagaraji ane-experience imoto. Igaraji malihamba liya kwi-auction basuke bene-target ukuthi sifuna imoto eziwukuthi eziwu-4, imoto eziwukuthi eziwu-2, imoto eziwukuthi eziwu-3. Bayazazi baney'ndawo zabo abakhanda kuzona bayawazi ama-common problems. Now tell me when you are a first time car owner awazi lutho ngemoto. Showcase. Awazi lutho ngemoto. For instance uma behamba manje bayothenga iPolo ngisho bengalifica li-250,000 kilometers bayazi ukuthi into yokuqala esizoyi-check-a kule moto i-cooling system yayo. Yisona sifo sama-Polo nje lezo. Check i-thermostats, check i-thermostat housings, check isigubhu samanzi, check amapayipi lawa transport amanzi ukuthi ku-right yini. Uma kuwukuthi inakho ukukhwehlela nokubila sivule i-top si-check-e ugasket kuhamba kahle. Yizona zinto eyi-basic nje angeke baspende imali enkulu ngoba nala bekhanda khona abajwayele ukukhanda khona. Wena uya kwi-auction uzothenga kanye. Okay? First time car buy. Lama common problems angeke uyowa-check-a immediately usuka lapho uyasuka uyodrive. Usuya wa-identify lama common problems usuya la kukhandwa khona nakhona uyona i-recurring customer. I-price ozolungiselwa ngayo le nkinga le ngeke ifane nalaba abathe abazodayisa ngoba bafika and imoto yakhe izoba sekugcineni. Unless imoto yakho uma ufuna ukubuya uzoyikhanda ekasi. So i-auction you prefer for umuntu who knows about cars. Yabo mina now because unayo imoto nofethu because unayo imoto sesingabo thenga ku-auction because sisinayo idea ukuthi imoto kanjani. Okay. Because you learn the hard way. You learn the hard way. Nanokuthi ke kunale lama-page lawa la ku-TikTok la ama-live lawa ukubona kuveza ama-auction kuveza imoto zi-cheap la ama-price la kunezinye iy'mali ey'khokhwayo. Ezingabalwa kuleya price leya. Ngathi bathi excluding VAT. Bathi excluding VAT. Kunezinye iy'mali futhi ey'suke y'ngabalwa. Yazi anakho labantu laba abajwayele ukuya kuma-auction ukusibuka nje. Anibuke nipete bayazi niyogaxela kuma-price ngale ibuye imoto ngala bathenge ayi-price yabo. Yeah. So nakho sengithenge imoto ku-auction 3 months down the line iyangihlupha. Ngiyakwazi ukuyibuyisela khona? Mfethu umthetho waku-auction kagcina uthi uyithenga imoto as is. Injalo. Khona igama le-Afrikaans elilibala footstools noma uba kodwa nje khona into enjalo ukuthi hayi thenga imoto injalo injalo. So i-CPA kunomthetho ovikela abathengi uthi imoto uma uyidayisa disclose iy'nkinga ezinayo. Okay. Kwi-auction in most cases imoto iba nephepha ku-windscreen. Wavele isuke i-testing iba nephepha ku-windscreen elibhaliwe inkinga enayo sho ukuthi iyaduma yes no inenkinga yayo nama-leaks kuphi nakuphi. So but umthetho uthi njengoba uyithenga la imoto uthenga njengoba uzilungisele. Okay. Iziphi izinto ayikakambi iziphi izinto ozazi ezingama-extras Thothi adingakala kodwa uthola ukuthi abantu sebe igcinisinyusa installment nje ozaziyo emotweni especially mhlawumbe iPolo or man obonayo ukuthi ayilezi sekwama extras nje extras izinto ezibonayo ukuthi sezingama extra nje uyabona ukuthi yakhumbula eqala ukuthi ngikutshele nge-MSRP ibuza angazi noma ngiyibiza kahle ngiyazi ngiyadideka manufacturers suggested retail price okay noma ngabe yini even nango lo abaka Red Bull banemali ekufanele umuntu ozoyidayisa lento akudayisele ngayo okay kuseku unfair njengalento le khonje ukuthi ifridge lakho libhaliwe recommended selling price
into kanjalo futhi izobhala ukuthi 10 rand noma ubhiya lapha kuyavela Thike angithi however kunezinto ekuthiwa ama value added noma ama value adding products. I-MSRP suyikhuluma ngento iphuma efactory injengoba injalo. Kunokwenza ukuthi imoto iphuma efactory ingena redo. Showcase. Iphuma efactory ingenawo ama wheel cap. Ine-rim leli limnyama. Iphuma efactory hlasimbi kukuningi okungekho. Showcase. So lezi zinto lezi ezinye zazo spoiler njalo ezinye zazo ziyayi-add price emotweni thoba ziyayi-add price emotweni ziyayikhuphula ne-installment if ungeke uyifakele zona and if ufika ucela ukuthi igaraji kube yilona elikufakelayo uyabo leyo nto khona into ethi-ke ama-bogus fees Showcase. ama-fees are-unfair a-charge to ama-client la uthola ukuthi manje sekuthiwa manje sekufanele ukhokhele i-branding yemoto ukuthi ibhalwe igama legaraji izona zinto-ke vele lezi ey'charge abantu ezi-unfair ngicabanga ukuthi abantu sebe-aware ngalezo zinto ayisenziwa lezo zinto ayisenziwa lezo zinto but-ke kwezinye iy'ndawo ziyenziwa hayi no ngiyakuzwa mfethu ukhokhela ukuthi imoto yakho ikliniwe akufanele akuhlale nawe lokho vele imoto uma uyithenga first time fanele iclean usukhokhela ukuthi imoto yakho iyiswe ku-auto valet before udayiselwe yona zonke lezo khona la uma bethi sayi-prepare angazi bathi bayi-prepare ukuze uzikhiphe egarage jwale ukuba 6,000 or something angazi mfethu kuyiphutha lokho ngicabanga ukuthi bam-expose umuntu owenza leyo nto ngayibona ividiyo enjalo kwawukuthi kwangangisaphathe enye ifoni ngayibona ividiyo enjalo hayi kuyiphutha mfethu lokho ukuthi umuntu akhokhiselwe into enjalo akhokhiselwe ukulungisa imoto vele akhokhiselwe ukuklina imoto kuthiwa kusamele siyikline mfethu prep yabo mina uma uthola i-approval bese ethi usalesman usayi-prep imoto uyayi-prepare ukuthi ihambe in a good condition so amaphutha nje angingasho ukuthi iphutha ukuganga nje ukuganga kwakhona endaweni ukuganga nje kwakhona nje kwi-industry uyabona so manje ke nakho ke yini le basebenzini masebethi fixed or bani machine installment rates ne linked interest ithini manje sifundile phela thina hayi mina ngiyafana nje nawe nje no ngisho uchaza abantu okuningi mina ngimoto ngikufunde nge-experience hayi encwadini fixed interest rates ukuthi interest rates emide interest rates ngokuvamile iyakhuphuka wonke ama-interest rates ayakhuphuka but indlela ekhuphuka ngayo i-linked nendlela ekhuphuka ngayo i-fixed akufani akufani phakathi kwawo uthiwa i-linked dependa kakhulu kwi-inflation so njengoba isimo somnotho sinje kunokwenza ukuthi umuntu akhiphe imoto 2018 ekhokha 4.5 mhlawumbe usekhokha 6 manje i-linked le but nansi catch into esengiyibonile ngokuvamile yabona i-linked interest rate uma uyokhipha imoto ivele ibe ncane kakhulu kune-fixed interest rate kokwenza ukuthi umuntu akhethe i-linked yabona so njengoba esekhethe i-linked kanti izolekithi uzoyizwa ngokuhamba kwesikhathi no hayi ngiyakuzwa so it's better ukuthi uvele uthi fixed hayi kusasa laziwa into ungathi uyawuthatha kanti vele izinto seziyalunga ezweni lethu ungathi uyawuthatha izinto vele seziyalunga ezweni lethu however yonke le information le engiyikhipha njengamanje it is subject to ilokhuza i-upgrading it is subject to ukuthi ngi-add izinto ey'thize if kukhona ama-changes and if kukhona ezinye izinto engizidiscover-yo uyabo leyo showcase so manje nakho-ke ngihola 15,000 after deduction yonke into if imoto kungamele ngiyithenge nje angikaze ngithenge imoto I'm excited ukuthi I'm the first person ekhaya ungasethenga imoto uzoyiveza ngesiyithombe la abantu bami showcase yeah grand i20 showcase Ford Fiesta Ford Puma Polo Vivo Hyundai Grand i10 Starlet lezo imoto lezo 5 ibalile sometimes Urban Cruiser
Okay. siyeda singayivalanga Yeah. open cruise lezo imoto ezu7 engiyibalile affordable Showcase. light ku petrol light ku petrol ziyahlonipha Showcase. yeah So ungam-advise umuntu ukuthi alikebolekisana nemoto yakhe. mfethu that's a very sensitive topic because kuba sengazuthi manje thina abantu beyimoto asifuni neyimoto zethu and umuntu vele ongakabi nayo imoto nayo imoto angeke understand because nathi sasinga understand if kuyinto ebalekile yes and kuwumuntu omthembayo yes just make sure that you have comprehensive insurance because anything can happen at any given time. Okay, insurance onihlwe kanjani? That would be a topic for another day because Showcase. it's going to be quite long. Oh, The okay. question athi ngiyabalekela No, the it's question fine. after question. But sithatha i-cover ezokuvumela ukuthi imoto yakhe i-drive yinoma ngabe ubani Oh, driver's license. okay. Ungathathi le cover le Ezokwenza. eba ne-list yo driver. Okay. Lo cover leyo ekubophayo i-premium yakho ibancane ekubophayo ukuthi okay uyasho insurance uthi nangu umuntu ozodrive imoto yami ilo nalo yakubopha lapho because kungenzeka ukuthi udinge nami khona singazani kanje uma usuka ngiphathwa i-CS manje kuthiwa phuthume esibhedlela Showcase. udinga ukuthi ngiyidrive Oh, okay. So njengamanje yini into yakuchallenge nje empilweni yakho washo ukuthi hayi cha nami manje yabo I'm being challenged but wagcina ukwazi ukuyinqoba. ngeke ngisho sengiyinqobile Yeah. sekunjalo emhlabeni Showcase. ngeke ngisho senginqobile ukulahlekelwa izimoto zami mfethu noma phela ngingalahlekile completely ne-business leli laka Bolt ngikulona noticing ukuthi imali engenayo incane kakhulu compared to imali esengiyikhokhile siyimoto ngikhokha yabo I think I'm still healing from that then nokushona kwengane yami Sure. I'm still healing from that but Okay. ngizoba grand ke Showcase. yeah into engazisho ke lapho ukuthi yeah So enye into kubaleka kangakanani i-networking nema relationship kule business okuyona? ngeke uyidayise imoto ungakwazi ukukhuluma Okay. kufana nokuba uthisha Okay. uthisha unqono ukukhuluma unqono ukuxoxa Okay. yabo ngeke futhi ilokhuza yonke indawo kahle kahle kufanele khulu ngoba kwakona ukuthi ulokhuze ukwazi close ideal it's talking all the way phela i-customer akubona ama walk-in kuphela ama-customer wathola amanye wathola ku Facebook amanye wathola ku WhatsApp I've sold imoto ngisadayisa imoto Jeffreys Bay usubheke eKapa sengike ngadayisela abantu bakoMpumalanga ngahlangana nabo bekangazi ngihlangane nabo face to face engimtshelayo ukuthi hayi ideal yakho yenzelo sibani ngempela wabona ama SMS engena iPhone yakhe sifika ithombe kuyena zemoto lokhu zabizwe kuthiwa akazothatha imoto yakhe noma ideliver imoto yakhe iswe lapho yabo so high networking is very important ukuxoxa nabantu urelate na ungancengi nje mfethu ukuthi ngisho ukulayini eShoprite ukhulume nje nomuntu Showcase. ukuxoxa nje under general liyashisa uyazi leyo topic leyo ukuthi ngingagcina siniholele ekuthenini usho ukuthi hayi mina futhi ngudladla ngisudawane ukuthi awukhona la athi omunye hayi ngilapha esibhedlela mhlawumbe nequalification ye-nursing umphakathi lo Showcase awazi thanda umoya wakho. Uyabo so network afethu kubaluleke kakhulu. So njengamanje sizoya kwi-social media straight sicheck ama topic atrendayo 5 then uyacommenta then bese kushaya igame then shout out then done then Energy drink njengamanje umuntu otrendayo ungizwe umchungu ngicabanga ukuthi utrendisa ukuthi une event namhlanje la eTown. What do you know about uMacingwane? Bethu abantu abanjengongezwe umculo umuntu abamthatha abantu abaningi abamthatha umuntu ongaphilile ekhaya. Showcase. But ngeke ngidisclose lokho publicly. This guy knows what he's doing. Showcase. And I respect him for that. Gabi. Yabo.
ayimele into yakhe ngiyaphela mina inkosi yodaba bamaphola ungizwe umlando wakomculo yeah imvumane wathi bahore udirand yeah angizwe knows what he's doing yena ngamgxeka ngigcine la ngithanda khona but uyazazi ukuthi wenzani yazazi enye into etrendayo Sundowns number 1 iyadlala ngo3 iyadlala nje kumanje neStellenbosch yabo lento ukuthi ubuka ama video yami bese ubamba ukuthi ngisupporta yiphi team Sundowns ngathi nje ngeSundowns Nkosi yami ngibe ngisupporta Pirates Pirates Sundowns is the fastest growing team in Africa Sundowns in as much as istressa kanzima sePirates nathi istressa kanzima Sundowns ubuholi bayo ubambe iqhaza elikhulu kakhulu emizweni bafana ukuthi ishine kuAfcon showcase appreciate yabona ke njengomlandeli wePirates iSundowns ngiyasho namanje isize kakhulu ekusakheleni combination yebafana showcase kuyafana no yabona mfethu Spain sawini iWorld Cup Barcelona Egypt yawini iAfcon kaningi ngeAhli Germany yalokhuza yayiwini iWorld Cup ngacishe yini kodwa yenza kahle iWorld Cup eBayern Munich so showcase iSundowns yeah yona evelele kulezi insuku ngizokusho engizokusho nje engizokwenza libe namanambane kubalandeli bebhola angijabuleli umuntu omdala umuntu omdala esupport iSundowns ufuna support Chiefs noma Pirates noma iPirates noma iSwallows abantu abasayisupport abantu sebeyeka iSwallows manje bayosupport iSundowns ngoba iSundowns usiwini okay but balandela ibhuti eliconsayo ikapakele lento izosuka izikapakele na women city kanti nabangani hey bless ngempela kodwa yangicasula indaba yomuntu from 1998 kuya phezulu osupport Man City la ngifuna ukuchazisa yeah ne but wena ungamvumela umshana wakho noma ingane ekhaya ithi support Sundowns encane nje mhlawumbe from age 7 emagcekeni abo mgabadini madoda hayi mfethu ithi nje kaboyelo hayi ngoba mfethu izwe selaba ilento eliyilo ngingavuma phela ngoba lento yokusupport i-team ngatshelwa omunye ubaba nami ukuthi uzalwa nayo okay ayikhethe team hayi ukuthi ayikhetha mina iPirates ngabe kade ngayiyeka ishower iSuper Sports ngo6 ngabe ngayiyeka ishower iSundowns ngo6 ngabe ngayiyeka iPirates ngeyikhathi zikaSthembiso Ngcobo iyasishaya kuleli sonto ngo3-1 Chiefs ngaleli yasonto yasishaya ngo3-0 kodwa namanje ngisamile kuhle ukuphi hey uyabona ezimnyama ngenkani samile ngithi umhlaba wamasipala nawenzani that is a very deep story because ngangifuna ukuba i-taxi owner kodwa ngizibiza abadlali bePirates ngisayona mangidlala ibhola ngisayiqala yeah yes okay bet umshangazike ababazi umshangazike la yeah then if it's akashaya game one must go we choose between two things brands artist ngaba imoto Manchester Arsenal Pirates one must go yabo manje ngifaka enkingeni Lamborghini nePolo imoto zandawonye nje uyakwazi anginalo ulwazi kuthi le high end nale elokhona mama ngiqoshila Lamborghini ngibafuna abantu sazigokwena hayi masko Lamborghini nePolo ngizodrive laphi Lamborghini eBamshela ngizodrive kanjani Lamborghini kanzima ngapha Lamborghini ecithi out
ngabe ngisho Sibusiso. But as before ngangintombi lapha elokho nje nemthwalume. Umthwalo. Umthwalo. Ukude emthwalume nawo. Kukude. Hey. Indawo engadumile kahle but angifuni ukukhuluma kakhulu. Hey. Amapolice ethe. Hey, mthwalume. Nacishe nabo usibaro wami. Hayi ngeke. Mhlawumbe uyayibuka lento le. Kodwa yaza then ilokho Potchefstroom Durban. Potchefstroom Durban. Hayi mnganami bantu engikhulele indaba eThekwini. Don't take this personal. Life is very expensive la eThekwini. In as much as izinto siyithola cheaply. I-crime iningi kakhulu. Izindawo esikhule kuyindawo ze-leisure ne-tourism azikho entertaining anymore ngenxa yokuthi ubugebengu abulawulekile. Ngaleyo ndlela niyabona bafethu wonke umuntu ofuna ukuyikhipha uze emarket. Wonke umuntu fethu nabantu bala eThekwini ngiyabasuggestela ukuthi abeze emarket uma befuna ukuyijabulisa befuna ukubona abantu. Ngaleyo ndlela ithemba silibhenje. Okay. Ukuthi siyalikhipha. Ukuthi wafuna usuke waqhathanisa angcono ukuthi Durban Joburg. Ngizama masibomu. Kodwa manje yabo you can't compare indawo ye-resort nendawo ye-busy kanje. Nisho nje. Chaos. Okay, UKZN eMangosuthu. Mangosuthu. Which one must go? That's why it's tough. One must go. Price no need kuno engineer lapha ethi. Bafethu basemlazi. Ningayithathi lapha. UKZN bafethu isendaweni safe. Banda basabuke UKZN ngamapholo apho. Ngoba wathathwa. Angeke usekhipha just nje kuyimisa nje kancane kodwa i-right. So last one Mthandeni noKhuzani. Khuzani must go Paris. Shoes wakhala nje ngonyoyi. No, that's personal. Yeah, vele. Ukusiya umuntu oqhawelami uyawulandela. Showcase. Bathi mfethu Umthandeni mfethu ngamthanda futhi Umthandeni umculo wakhe hayi umculo wakhe uMaskandi uKhuzani udlala noMaskandi gida yes Umthandeni udlala noMaskandi lo uthando la ufane noduma kahle kanje showcase awuyamazi umthetho uduma kahle yes uduma kahle nama shout out duma kahle ikhehla laselenka wayona lento kaKhuzani noMthandeni uqhathanisa umkhola liyafana nento ebeniyenza ku-hip hop uqhathanisa u-Elvis no-DC labantu abafani yes AK no Casp yabo AK no Casp abantu laba basinika i-rap engafani showcase uma siqhathanisa uKhuzani ngangcono ukube umjikjela usaphila siqhathanisa nomjikjela okay yeah caca ukuthi uba inkunzi masiqhatha uMthandeni singabuya size ngapha kancane siqhathanisa yebo mfethu simqhathanise noLokhuza noSicebi mhlawumbe simqhathanise noLokhuza yangiphunyuka manje igama lakhe sengibuyela ngithi ngapha kuMthandeni simqhathanisa noDuma kahle ushilo wathi simqhatha noSicebi singamqhathanisa afunda noMbhemu lo uthisha wentambo intambo lomjidala ama AK47 ngiyambona hayi thina uMaskandi solalele besagxeka abantu abalalela uMaskandi yeah angizama uku-exclude abantu umjida lo ama-AK47 singabathathanisa labo bantu labo bacula into uMaskandi upholile uMaskandi upholile yabo thatha uMaskandi hayi uMaskandi lo ukushaya abantu awukho mubi uright i-preference for abantu angithi naku-gospel khona abathanda itende ithomo ithina lapho khona abathanda ijoyous showcase abanye labo so ngeke bafu ngithi ngiqhathanisa iJoyous nezingoma zika NJ Sithole igusana obvious iJoyous must go. Seka ngapha
lapha kuThulas TV. Showcase Thulas TV. Shout out. Okay, bese ngicela share i-podcast shout out then bese sevala just that inkosi driver amapholo ngila ku-podcast kaSanele. Please subscribe, follow, then bese uphinde share ama-contact details akho sayivala. Akwethu umfowabo lo Nkosi Driver amapholo, shout out to Sanele umlambo uMabhele ukuthi angibize bethu ngibe ingxenye yohlelo lakhe lokuthi angithuthukise nami mhlambe ngiphoste sivivaneni kumthuthukiseni. Showcase Lonke mangabe uhamba ngepholo ngiyacela ufethu unalandela amavideo lo mfowethu lo. Nombolo yami yocingo 076 299 8046 ku WhatsApp. Ama inquiries, umuntu ofuna ukuthenga imoto nomuntu ofuna iadvice. TikTok @mfokadladla21 #inkosi yodriver bamapholo. I-account ya-Instagram futhi ngisazoyivula ngilongiphazamiseke. Okay. Facebook undabe asimdumise Big Dladla. I promise Facebook bafethu it was my personal account, but it will be all about cars. Okay. All about cars from now on, but I'll throw in jokes here and then. Yeah. Showcase bafethu sizwa display la ama accounts ungafollow account wrong then masisi uploada sizofaka futhi nama link so that uzokwazi uvela uklikhe i-redirect kwi-link yakhe kanjalo no WhatsApp everything. Siyabonga kakhulu mfethu ukuthi usivashele, siyabonga ukuthi isikhathi sakho ngoba naniyazi bafethu we deal with professionals, we deal with abantu abama-business, we deal with talent, so labantu ba busy, so siyabonga kakhulu.